Okay, yona ke iMashalela TV na ke igama nami ke MC Nkomo bathi uNhlanhla bathi uthole ngihlelekile namaqembu amabili amaviyo neAfro Soul baze besithathe besitshele ke ngohambo labo ukuthi kampela ke basuka kuphi beze bebe khona kule ndawo noma ke ibanga asebelihambile basuka kuphi ngizothatha nje ngigijime lapha ke ngiyekuyona ke iAfro Soul. Manani kama nami nanguthande into ngawazi umntwana wakhe bethu isikandaba bathi uZulu kamlandela ngokulandela inkomo zamadoda ngabukazi iAfro Soul le ngihleli noSabelo kaNgema kanye ke noGcwensa esinaye kumaviyo sesizithi isikhathi sisebenza besibathathu manje sesibabili sana nakushiwa member yethu uDwethu Sergeant waMalishe siku-album yethu yes4 sesizithi isikhathi siqalile ne-industry bajoyine ngo-2012 la engiqale khona ukuthi ngicule ngangidansa ngiyi-backing vocalist ngase ngiyabajoyina ke simnini unyaka then ngilise ngazo akhona ama-awards maningi sibenzile ney'ngqalabutho ey'ningi in the industry ye-entertainment but ke today we are here to launch ingoma yethu ethi ungayithenga yini indoda esiyenze nabafowethu ozakwethu bahlonipha kakhulu amaviyo uTwamgcwensi angibekelele ukubonga siwenza phansi emaphephethelweni ngeke la ngiqhamuka khona la ngijabula khona ala ngafunda khona ekhaya nazo ngibekelele ke sengishilo kuMashalela TV amaviyo ajabula khona emaphephethelweni wonke ngeyigodi ngiyahlukene ngeyigodi sisuka kuleke ngomkhulu lesiwenzayo from ey'koleni zakwethu ey'koleni besubambile umkhulu lo mhlalo sakhula ngokubuka kuinga sikuze iyashona siyazi kuqala umkhulu okuqala befuna ama-artist amanye bekhona ahamba phela akwesiyithathe lento siyibuyize bese siyithinta siyipolishe siyenze lento eyiyona abantu abayibonayo iyinhle njengoba inje ukuze umuntu omncane nomdala afika ithathe ikhahla amaviyo-ke anjalo. Nje muhle kakhulu umsebenzi esiwubona niwenza ngaso sonke isikhathi nisebenza ngokubambisana njengoba usho nje ukuthi into eniqale ngo-2013 ne mina iAfro Soul ngijoyine as umculi phambili ngo-2012 but ngaqala ukusebenza nabo ngo-2009 as idansa and backing vocalist. Namhlanje siyabona-ke ukuthi namhlanje nilontsha ngampela ke isingle esiyibona ngampela ke itrenda kakhulu ke kuma-social media siyabona ukuthi inihlanganisile yinhle kakhulu into eniyenzayo ke ngibone nje nise-stage kwamaviyo kuphinde kuzoba yiyona ke iAfro Soul ke nangendlela ke enigqoka ngayo i-traditional ebukekayo nomunye umuntu ebengazi mhlawumbe ngento yakubo niyamvezela ukuthi cha nayinto yakini nayinto yakwenu kuthiwa-ke ingoma ke ngiyibone nje namhlanje yangichaza kakhulu ukuthi ngabe indoda ungayithenga yini nawe mbukele ekhaya ngabe indoda ungayithenga yini indoda ngale ngoba le ngoma ethi ungayithenga nayo indoda collaboration between iAfro Soul namaviyo i-message le ethi nje asiphatheleni kahle emshadweni kunjalo nje akuthengwana la ubuza ukuthi nomuntu aziphathe kahle akekho o-afford omunye kodwa siya-affordana 50-50 kodwa asizopheka phela thina uzoqhubeka phela sisebenze kodwa ayikho thenga omunye nje uthando malukhulu emshadweni kubeze ne-culture le ngoma iphethe i-culture yala eSouth Africa so it's a collaboration ikhona kuzo zonke iy'tolo zomculo digitally internationally and locally please support us. And just to add nje lokade kusho mthoni sibonile namaviyo ey'ndaweni ezihlukene siwakude nalaba abafowethu sarelease ingoma ethi inkomo yami yes amaviyo iwona ayenzile idansi ngoba iy'nhliziyo zethu nemoya yethu iyahoshelana sisebenza nge-spirit kulo msebenzi wethu in the industry ngathola ukuthi uhlangana nomuntu talented but i-spirit umoya mangabe uhambisani lokwazi njengoba sicollaborate-ile la kule ngoma bayasidinga nathi siyabadinga nabo bayasidinga so akukwazi ukuthi kube khona ozocabanga ukuthi mkhulu nomunye mese i-respect ingabi khona ne-support khona uphostayo khona ungaphosti khona ophushayo mephusha omunye membiza omunye akasabeli so i-collaboration is a very tricky thing funa kuyenze nomuntu obonayo ukuthi niyahoshelana ngokwemoya nangey'nhliziyo mna mangaqinisile mina ngakunqoba nengakukhuthaza for-understanda nokwazi akhule endimeni yomculo esihloniphayo esifike nathi likhona endimeni yomculo siyakucela ukuthi abafuna sebebulile ababuke njenge-Afro Soul ehambileyo ubona iy'ngane ezezinhle zathi iy'ngane sicela ukusebenza zangakweya lokho zabona ithalente zehla behla beza kuthina balingana nayo asike zasebenza kakhulu abangabakhulu nje ababukele nazi sibone
ngampela ke basho njalo njena bathi ke bukela kubona ke isibonele intokazi lezi nensizwa siyazi ukuthi ke baphuma naphesheya kwezilwandle sebesebenze kakhulu kodwa impakama siboni nje balokho nje kwethu besithobe njalo ngomoya kaNkulunkulu kinamanga yini I know awunawo manga sinakuthanda nje kubantu ukuthi ngikhulele support amaviyo support Afrosoul siyazi ukuthi bakhona abantu abasithanda sesayichiyo siyacela ukuthi baqhubeke futhi basithande basupporte bathanda music kwethu ungayithenga yini indoda amaviyo with Afrosoul ikhona njengoba ngikhuluma manje ngiyacela ukuthi uyidownloade mase futhi uyidownloadile ungenzele ivideo uyipost utag mase uthi Afrosoul with amaviyo #ungayithenga yini indoda siyabonga ungayithenga indoda njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho ungayithenga indoda njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho njengobuthi ngeyakho ungayithenga indoda nawe uyagangaka mama singayidownload-ke khona kuMashayela TV sithi mina nawe asiphinde sihlangane kuyona kuMashayela TV Thank you, Sibonga. Danko Mashelela TV.